Mntanami qaphela emhlabeni umhlaba uyahlaba umhlaba vele umbozwe ngameva ngivumeleni nindalula amaqiniso vele sokonakele umele wabafazi lo wenkulumo ezakhayo kwenzeke ebusuku kuthe ngilele kwafika amakhehla amabili kumina ngephupho elilodwa lakhona lathi vuka mzukulu ngukhombe enyakatho ushonye enyakatho kanti lingikhomba eMozambique. Ngithe ngifike eMozambique ngathola isalukazi esimhlophe esikhanda mhlophe nke sathi kade wabizwa mzukulu angazi wawusahlaleleni dala wafunakala enkundleni. Hey lathi before ngikuthinte qala ukhuphuke le ntaba uyofika ekugcineni kwayo mawufika kuyona ubheke phansi ungitshela ukuthi ubonani. Ngathi ngifike entabeni ngathi ngiyabheka phansi ngathola phela wena wegazi wena womndeni ubhizi ekuhambeni ugqoke amalembu abadala ubiza amagama ethu ekuhambeni. Ngathi ngiyamtshela ugogo wathi nguyena ke lo phambanisa amankomisho. Ngiphahluke yini bomndeni vele sokonakele. Kodwa ngiyibhekisanga kulena ngiyibhekise esizweni sonke jikelele vele sengigadlile bomndeni.